I-concern enkulu kaNkulunkulu njengamanje, it is to preserve what is genuine, that genuine fire, that genuine gospel, that genuine minister, umuntu obiziwe, that genuine minister. Concern kaNkulunkulu is that what is genuine must be preserved. Why it should be preserved? So that the next generation can get that genuine gospel. Uthi uPaul kuTimothy, "Timothy, lokho engikufundise kona, qikelela ukuthi ukudlulisa kwabanye ofakazi abathembekile, faithful, who will not water down the word." Oh my God, who will not twist the word. Uthi, "Timothy, lokho engikutshela kona kudlulise njengoba kunjalo. Don't make it suit your generation." My God, don't sugarcoat it, don't make it easy. Kudlulise nje lokho engikufundise khona, kudlulise kunjalo. Nakho futhi ungakudluliseli noma ubani, thola abathembekile, people who will not twist it. Concern enkulu kaNkulunkulu, it is to preserve what is genuine so that the next generation can get what is genuine. UNkulunkulu silamanje, yena ukhathazeke ngesizukulwane esilandelayo, akabuki nje thina. Kulalela ukukhuluma kaNkulunkulu ngoba kuzosisiza. Jesus was anointed with Holy Ghost and with power. Umoya Engcwele akawona amandla, he's a custodian of power. UJesu was anointed with Holy Ghost and with power. Wayehamba nomuntu, ekuhambeni nomuntu, umoya Engcwele kuye, he was endowed with power. Baningi abantu banayo umoya kaNkulunkulu phakathi kwabo, but when it comes to the issues of power, it means ukuthi uNkulunkulu has taken you through a process where he can trust you to exercise power. So this says to me, a highlight of any ministry and every ministry, it is that kumele kubonakale the anointing. Hallelujah. Kumele every ministry kubonakala ukuthi lana kunesandla sikaNkulunkulu. Isandla sikaNkulunkulu ngeke usifihle. It is displayed in his power. Hallelujah. Ngifuna si-understande, bazalwane, lento ukuthi into yokuqoqa abantu, it does not necessarily ukuthi uhamba namandla kaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi uhamba namanye amandla. Ingakho abantu beye stadium, angithi? Come to me. So mabona umuntu elandelwa abantu abaningi, ungacabanga ukuthi ngoba uhamba namandla kaNkulunkulu. Abantu bangaye stadium basigcwalise sonke, kodwa cha. Ingakho-ke kumele siwazi amandla kaNkulunkulu, kumele siwazi amandla kaNkulunkulu. So i-ministry, into yokuqala, ngisho abantu bangaba u-10, kodwa kube yindlu yamandla, amandla kaNkulunkulu. Ungajahi uquqaba. Nansi into okumele uyigijimele, ukuthi uthole intambiso, ngoba intambiso iyona ezozala lezi nkulungwane. Kuzomele ukwazi ukuthi uyigcine emandleni kaNkulunkulu. So ministry, true ministry, hallelujah, it comes when a man has fought battles. Hallelujah. Angithi understand ukuthi uphondo awulutholi kungakhwanga ukufile. Kufanele kube khona okufayo, kufanele kube khona, ngeke ulithole uphondo. Ngeke, akekho umuntu ongaphozesa uphondo kungachithekanga gazi, kungaliwanga, ukuze usibambe isilwane sinophondo. Ya, kune-pressing okumele yenze, kune-crushing. Awubeke ufinyelele kuwamandla. Kunendawo uNkulunkulu aqala kumele akuyise kuyona, uyohlangana noSathane. Moya Ngcwele singamukela ensindisweni bazalwane, nasingena nje uyena osithathayo asikhonele kuJesu Moya. Kodwa mase sikhuluma into yamandla, kuthi uJesu nayiqeda nje ukubhabhadisa kuthiwa this is my son, kuthiwa uthatha uMoya Ngcwele ake siyosebenza into yamandla. Into yamandla isetshenziswa ehlane, lithi wahamba naye uMoya Ngcwele wamholela ehlane, ehlane wabukana noSathane. Lithi uJesu mayebona ukuthi nangu uSathane wangena emkhulekweni ukuzila ukudla, lithi mayisiphuma he came out in the power. Uma eya kuthiwa he was led by the Holy Spirit, he was led. Mangcono akwazi ukuholela odwendweni lokunqoba, ngoba usuke efuna ukuthi uphume ngale, usuphuma namandla. Uma sephuma kuthiwa he came out in the power of God, esebuya. Kodwa leyo process leyo, kukhona bathi quit, kukhona bathi quit. I share this, I know depression, clinical depression, wethiwa musuka la uyo-admithwa. Ngaba nencwadi ngayiphathi kanje, ngathi baba ungibizile, nakho sekuthiwa ngine-clinical, shuthi uma ngisuka la ngiyesibhedlela, shuthi ngiyesibhedlela futhi ngeke ngiye esibhedlela sabantu abagulayo. Athi uNkulunkulu, it's up to you. If you feel you can't handle it, just go lie down esibhedlela. It's okay futhi, I won't judge you. After that siyoqhubeka, iyobuya ibuye i-text, siyoqhubeka. It's not that I'll be writing you off.